Umdlalo osiqhawqhawo osihloko sithi Abaphansi. Isiqephu sesihlanu. Makoti, ngiyasula nokuthi bengiyaphlengwa. Waze wabukisa ngabo umfana. Utheni kanti ubonga? Uthe ubhizi ngibuyekele ilanga. Simakade. Ukubonile kodwa ukuthi kulesimo kusona. Ngibonile intombi yakhe. Untombi. Untombi wakwabantu futhi lowo. Angimazi ukuthi wakwabantu. Intombazane ende nje eyidaki. Intombazane ende eyidaki. Manje wena uhlangana kanjani nalo ntombazane ngoba phela ubuyobona ubonga wena? Iyona evula umnyango uyakhuluma nami. Kubonga ubonga engaphakathi. Yini makoti? Uyamazi yini untombi? Yebo sisi, ukhona untombi engimaziyo. Ozalo umalume wami, kodwa hey, mhlamba kuyena lo esikhuluma ngaye. Makoti. Kungani ubonga ngiphatha ngalendlela? Makoti. Kuhlezi kuthiwa umuntu wesifazane mayihlangana nomuntu wesilisa usuyaxhumana izalukwazi. Ezami izalukwazi zivume kanjani makoti ukuthi ngihlangane nobonga adlale ngempilo yami kanje? Iqiniso lemsulwa lelo sisi. Noma ngeke ngaba nazo zonke impendulo kulokho. Kodwa kunokwenzeka ukuthi konke lokhu bakwenza ngenhloso ngoba befuna ukufundisa yena lobonga ndini isifundo esithile empilweni. Manje makoti. Ungani kumele kushayeke mina ukuze kufunde abanye abantu? Ngoba wena uthembekile ukuthi ungakwazi ukumelana nalesimo. Mhlawumbe kuba omunye umuntu obebhekene nalesimo obhekene naso. Ngabe wathatha intambo wazikhunga ngosuku kwakufanele bafike ngayo labantu bakaHlengwa. Mina ngiyaziqhenya ngawe. Umuntu onesibindi siswami. Kodwa kukhona nje okugodwa engizocela ukuthi umenzele kona. Ile makoti. Ngizocela ukuthi uvele ukhohlwe ubonga. Umkhiphe nje enhlizweni yakho. Ngoba umuzo lokhu unakene naye ziningi kakhulu izinto zakhe ezizonakala. Kusukela namhlanje sisi. Ngizocela ukuthi ubhekane nempilo yakho nengane yakho. Ukhohlwe nje yilo mfana. Ngizokhuluma ke nompendulo sibone ukuthi sikusiza ngani kulesimo obhekene naso njengamanje. Makoti, ngiyakuzwa. Noma kunzima nje kodwa ngizozama ukwenza njengobusho. Uthi ngiyabonga kakhulu makoti ngokungasekho kulesimo nalesikhathi engibhekene naso empilweni yami makoti. Ungakhathazeki sisi. Mina ngohlezi nje ngiseceleni kwakho. Ngiyabonga makoti, ngiyabonga. Kulungile sisi, ngicela uthule manje, thula. Ayikho inkinga makoti. Ngizophumula kancane la emthunzini. Kulungile sisi. Yo, yaziyani mvula nkosi yami. Kusek. Bonga. Qonqo. Bonga. Qonqo. Yini ubani futhi manje loyo? Imina bonga. Hawu baby yini awuthi ngene. Kahle ungene khona. Hawu, kwenzakala ngawe bonga. Ungithatha ngemvula nje yini kanti ngempela? Lalela. Kunomuntu okhona la ngaphakathi. Ubungafoni ingane. Usuqhamuka usuthele kanje engathi kini la. Hayi bonga, manje mina ngenze njani ngoba phela liyana nje. Oho, Ntombi. Hamba ekhaya phela. Ngihambe kanjani? Kuyanetha, liyana, ngihambe kanjani nginetha? Wentombazana, uma ukuthi ufike ngindiza imishini. Kusobala ukuthi kuzomela ukuthi kube yona futhi ekubuyisele emuva la uvela khona. Hayi cha uyinja bonga yazi, uyinja. Kulungile ke phela makunjalo. Wena mase uba yini simako?
Hayibo. Ubani-ke manje lo fona ngalesikhathi? Awubheka ukuthi ubani. Hey mama, inomsindo bona le phone yakho. Hey. Hayibo. Untombi. Ngifonela uNtombi. Untombi ke manje futhi lo. Ukhona uNtombi lo zalo umalume, lo owakhe ngala ensongeni. Ah. Hello? Hello mzala unjani? Ngiyaphila mzala, hawu. Kwenze njani namhlanje ngifonela wena? Ingakho nje nemvula inetha kangaka. Lalela mzala, ngila kambila, ngihlwelwe. Konje kumama kwakho. Mzala. Kahle ufuna ungitshela ukuthi ukhona khona la? Yebo mzala, ngikhona khona la kambila. Kodwa ke mzala ngiyacela bandla ungihlangabeza ngoba phela angazi nokuthi ngibheke uphike nje ngingila ngifuna ukuza kwakho. Kodwa mzala, sophuma kanjani emvuleni engaka? Cabanga ke mzala mina ngiyona kuyimanje. Hayibo mzala usemvuleni yazi ngiyakuzwa. Kodwa wenzala ungitshele ngempela unethwa yimvula nje ubekwa yini la? Dala auntie ngiyacela ngizokuchazela mengifika lapho. Hayi lungile ngizoke ngikhulume noMpendulo. Umiphi-ke nendawo? Ngiseduze komfula lana kune bridge nje encane. I-bridge encane eMkhumbane? Ya isemkhumbane yes. Okay, kulungile mzala ngizobuyela kona manje. Engabe uzokhulumani nami? Baba, umzala wami lo uNtombi uthi uhlwelwe ngapha. Manje ucela ukuthi imhlangabeze ngoba indlela akayazi ezala. Uyabona ke nje mngami. Indaba yabantu abakwazi ukukhona emhlabeni ngwana kubefuna usizo. Angingeni ke nje mina leyo. Kona kokwenziwa yini ukuthi angayazi indlela yakwakho? Sando sami, ngivumelana nawe lapho. Kodwa ke awucabange nje impendulo esetholakala ukuthi ube nenkinga uNtombi. Anditholakala ukuthi mina umuntu ogcina akhuluma naye. Mocabanga mina ngingakwazi ukuphila nalo nto impendulo. Ngiyacela msholozi. Senze ngamabomu, okunye nokunye sobuye sikubona. Cha, ngephuzuke lapho mngami. Kulungile, ngizoyenza lento efunayo. Kodwa wazi ngisengenzela wena. Ukuba ukho, ngabe ngiyenza lento, ngabe ngiyamiyeka nje ala lapho ngaphansi kwebridge kuze kusemnyango. Ngiyakuzwa baba. Ngicela ngibambele ama raincoat ngalapho sihambe. Okay, all right. Now, son. Niphinde nisethamele ngokuzayo.